sengedlule ngitheleleni upoison ngife ngoba sengedlule ngitheleleni upoison ngife ngoba sengedlule upoison ngife ngoba sengedlule upoison ngife ngoba senzame konke upoison ngife ngoba senzame konke upoison ngife Ngihlwele into le. Okay. Okay. Singicale ke manje singicale. Yeah. Hawu. Angiyazi into nje. Somandla kanti ubhizi ulovelela amasimba la ubhizi uhlelela endlini nje. Hayi ndoda. Navu simuza ukwahle nje kancane ukuphapha. Izolo wena navukani yakhohle uthi ningibizwe ngomkhoma. And futhi one mina lana ngilalelele ngoma i-SHAKA ILEMBE. i-SHAKA ILEMBE. Yini manje i-SHAKA ILEMBE? Hayi, vusimuzi. i-SHAKA ILEMBE le story esifikayo. And manje ngathi abak episode 7 mina ngisibuka la ku-YouTube. Manje ngoba ngithi baba akafuni ukusifakela i-TV, sina soyibuka phi i-SHAKA ILEMBE. Soyakala ngathi le story simnandi nje. Indaba vele singatsheli baba sifakela i-DS. Ya. Yazi nephuzu kanjalo mfethu. Asimcele nje kwayimanje. Yebo baba. Ya bafana bami. Ngiyazi ukuthi njengoba ningifonele nje inkinga kuphela ngase nje nike ningifonele nithi hey baba unjani just bengikufonela. Baba angafoneleli lokho la. Yazi baba la sinesicelo sinavusimuzi. Besithi lana baba besacela usifakele i-DSTV besibuka i-SHAKA ILEMBE. La nginanga ayikhulumela. i-DSTV. He. Vusimuzi. Kuyiqiniso wona uthi akufaka i-DSTV la. Kuyiqiniso kona ukuthi sifuna le TV baba. Bafana bami athi ngintshele nawo. Yazi mina ngisakhula i-TV ngangayibuki mina ngangihlala ekitchen ngisula abayibuka i-TV. Yazini kahle nje mangathi ngifonela gogo la ngimtshela ukuthi nina ngicela i-TV nakungijwayela kabi kusho ukuthi nje nina ngiphuma esandleni nawona somandla nonke lapho nifeyilile futhi ngicela nama TV nidakiwe ke bafana bami TV na ke hamba nocela i-SHAKA ILEMBE